Ngijabule kakhulu ukuthi umongameli unathi la eThekwini. Ngikejabulisa kakhulu umongameli ukuthi asilahle. Angaqala ukufika kodwa namhlanje kubaluleke kakhulu ukuthi i-symbolic thina ngoba sekuma-election umhla ka-4 November. Namhlanje sizomukela amalungu amasha aqhamuka ahlukene. Namhlanje sibe namalungu aqhamuka ku-IFP, khona amalungu aqhamuka ku-EFF, khona abasuka ku-MK, khona abasuka ku-DA, khona abasuka ku-ANC. It tells you ukuthi abantu from different parties are joining i-Action SA. Bese kuzoba-ke engicabanga ukuba lokho namhlanje ukuthi sijoyine ukhansela wale ward sikuyo ward 84. Uyi-ward councillor, wawini ward as independent councillor. So njengoba ejoyine i-Action SA namhlanje uza nesihlalo sakhe ngoba ngokomthethosisekelo wezwe ayikho imphoqayo ukuthi kumele aresign ngoba uyi-ward councillor ekhethwa umphakathi uhamba nesihlalo sakhe uza ku-Action SA. Okusho iThekwini nje namhlanje sesine-ward ebesingenazo i-Action SA, sesine-ward esingasho ukuthi i-Action SA govern this ward 34. So now nayo sine-support azoba nayo i-organisation njenge-Action SA. So njengoma-election sihambela phezulu i-Action SA, sijabule kakhulu ukuthi uzinzo lukhona ku-Action SA. Siyabona amaqembu amanye uma ekhetha amakhandidate kuyaliwa kwenziwa into eningi, la sinozinzo maduzane nje sizobe sithula ama-mayor candidate e-Action SA. Sizobe sithula namakhansela-ke azoba ama-candidate ethu eThekwini nakwezinye iy'ndawo maduzane nje ingapheli inyanga le kuzokwenzeka konke lokho. So sijabule kakhulu nje-Action SA. Mhlambe ucabanga ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu onjengalo-president wenhlangano ukuthi abuye avakashe ahambe angene kuma-communities ngoba sibuka leyo nto kuyinto eyayikhona kudala even kwi-former ruling party but bagcine beyiyeka. Kubaluleke kangakanani ukuthi i-main leader isondelane nabantu? Kubalulekile mfoka baba, khumbula ukuthi umongameli uthe masingeke ephalamende washo yena wasicela ukucela ungayi ephalamende. Wayevele unumber 1 emstini okumele ahambe ephalamende masula masithi kwayena othi cha ucela ukuthi ngoba iqembu alenzanga indlela besifisa ngayo kuma-election la sidlula kona 2024 ucela ukuhlala ey'nhlakeni alungise iy'nhlaka. Ngani ubonile-ke nje abantu babona South Africa eqala uhlelo olubizwa Green Umbrella la khona sicela amaqembu amancane ahlanganise zibeyodwa. Waqala waya kwezinye iy'ndawo siyabona i-Action SA sinamakhansela ko-North West ko-Limpopo esisingenawo before. Siyafuna ngayo i-Green Umbrella njengoba siza namhlanje la ukuze kusobala ukuthi kuba nomuntu odlule lapha ey'nhlakeni phansi kuyasiza ukukhutha iqembu. Uzokhumbula ukuthi na uyena mholi weqembu oyedwa ayekho omunye osekwahambela imashi yala eThekwini, imashi and amaqembu abaholi abaningi bayasaba ukuvela ngey'nkinga ey'bhekene nomphakathi wakithi, but last umongameli ongasabi uze emphakathini njengoba ngisho nje ukuthi uzobonke bethi siyayisupporta i-initiative ye-illegal immigration against ama-foreigners la ngena imvume, kodwa ababona abaholi bakhona. Ask yourself, amongst all leaders ubani umholi wezepolitiki oseke wayibandakanya namamashi lakhona except kumakhoneni uma beyi-supported struggle esikusona as-South Africans ngoba le struggle lesi uzokhumbula i-Action SA le struggle se-American immigration kade asiqala thina ukukhuluma abangaphandle abangena imvume asiyiqali manje yini esiqale ngayo. Siqale i-Action SA lokhu yakhulunywa ngayo ukuthi cha si-against ukugcoka kwabantu abangena imvume ezweni lethu. Ukutshela-ke ukuthi yena noma sekwi-policy conference saba ne-debate eningi. Ngicabanga ukuthi in this country we are the only party ene-clear position nje kwi-immigration ngoba si-clear ukuthi asikho-against abantu abafika ezweni lethu ngoba izwe lethu ngeliphile lodwa kumele liphile namanye amazwe, kodwa sikhona ukuthi uma ungena ezweni lethu phela ngena ngemvume. Yingakho kuthina kungabanga difficult kubanga nzima ukujoyina imashi and march samsane nayo ngoba ihambisana ney'miso zethu asiphoqi. Uyabona abaphoqayo anti uyabona ukuthi abaholi bakhona abazibetha abanye hayi khona kwi-manifesto thina, but phela shokhombisa phela ukuthi i-manifesto ziy'thembiso zokhetho akukho ipolicy yabo, i-policy organization abanako, kodwa iqembu elihlala likhuluma hayi manifesto hayi ngobethu hlala likhuluma ngayo kwi-manifesto kwakusho kwi-manifesto. I-manifesto isithembiso zokhetho bakwi-GNU the very same people but abaku-implementi abakuthembisa ngokhetho. Namhlanje usukume abantu South Africa khuluma la eliyanthe i-march and march akuyona yomuntu, akuyona yomuntu eyabantu base-South Africa, kodwa someone stood up
and said, I will lead the initiative. Bengisaselapha ngoba ngithi mhlambe usilaphe nje kancane kunama backlashes abonakale khona abanye bafika ukuthi uphakele umthakathi ufuna ukutake over iMarch and March useyenza eyakhe mhlambe ingake zewenza imedia briefing mhlambe phawula kwakho futhi lo nanokubheka bahlangane nopresident uJacinta wabukeka engumuntu ongenalo ulwazi ukuthi kwenzekile lokho okuzokwenzeka. Look, angifuni mina ungena kakhulu ekuthenini who is taking iMarch and March. Njengoba ngisho iMarch and March akuyona yomuntu. iMarch and March eyabantu South Africa. But there's no confusion. The leader of March and March is Jacinta Ngobese. Akushintshi lokho. So no matter who come and go, but umholi weMarch and March uyedwa. Futhi akasibe sikhulu confused thina. Siyamazi ukuthi uJacinta Ngobese. Angikhumbuleke futhi uphatha umthakathi ethi he's taking over March and March. Angaze ngimuzwe. Yabo ngiyabona ukubhalwayo manje sokukhulu okuningi okukhulunywayo. Vele abantu can interpret izindlela ezihlukene. Kodwa ngicela ukubalekile la ukuthi kwesinye isikhathi some of us have this wisdom yokubona izinto. Yabona ipolitiki ipha ngani? Go divide and rule. Kunabantu divide and rule. Ngingomunye wabantu oqala wayibona lento le yokuthi why umacingwane engabizwa uma kunemhlangano nomprima wakwaZulu Natal esiningi imhlangano singaboni macingwane kanti siyabona abathathu bayalida ukuhlukana kwabo kule initiative. Akushintshi ukuthi ukuhamba bathathu banje sibeholi March and March bonke cha umholi March and March bini uMangobese akushintshi lokho kodwa behamba ndawonye kanje mase bemhlanganweni noprima wakwaZulu Natal usuyabona khona ongabizwa ngathi mangibhala ke ngiyibuza le mibuzo le ngaphinde lapha endwa ngayo yabo kwakhona abasho kwabo ngendlela abakusho ngayo noma uyosho ngendlela osho ngayo namanje ke mase kunemhlangano nomongameli angiyazi ebizwe kanjani futhi anginandaba nayo mina ngoba kodwa ucabanga ukuthi mhlawumbe upresident useyiyona leyo part ye divide and rule ayisho ayenziwe upresident yedwa. I can tell right now impela was Natal i-divide and rule ngayibona iqale yenziwa uNdlunkulu was Natal. Let's divide and rule and abaholi abathi baku-massive organization njengalabo esikhuluma ngabo must understand ukuthi these politicians and their friends where they were maqala iMarch and March uyabona and futhi angisho ukuthi baya mfethu uyabona akumele sibange nomsebenzi uyabona mina ezumncwabo ne-Action SA sokhumbuleke ukuthi I was in the forefront of even keep ama-illegal foreigners out nama-sponsor shop ema-clinics ama-bhedlela zakithi. I was leading that process ingangabikho iMarch and March. I was mope umlando uyakuveza ukuthi I was there mina myself angibizanga muntu angikwenza ngedwa keep ama-illegal foreigners but angikwazi bese ngithatha amandla kaJacinta Ngobese uqhamuke yena ngo-24 March wathi guys asihlanganeni lempi inkulu nakhona ebona into engiyenza kwaNongoma Newcastle ukuvala ama-stock show but akushintshi ukuthi namhlanje i-issue illegal immigration is a hot topic not only South Africa internationally. It's because of Mangobese her initiative ayiqalile so sonke ke angikholwa ukuthi kumele sithini ubani wenza lezi individuals let's support and I think kwesinye isikhathi vele kufanele ngisho mfethu asivuma uholo momholi holeka phela ingakho mina ngumholi wa-Action SA kodwa mangifike emashini ye-March and March kufanele ngivuma uholwa ubani uMangobese ngoba uyena umholi we-March and March okwami kufanele ngazi irole yami ngoba masicompete kukhona nami nerole yami yabo ngila ku-Action SA ezihlalo ye-province mase kukhona mina hayi unumber 1 mase kukhona uHerman uba phambi kwami kodwa uMherman engekho kusifundazwe I'm number 1 so mangifike emashini ye-March and March I give space ubani uMangobese ingakho azongibona iqoqo section esemini emashini March ngoba ngiyahlonipha into ethi lento yeMarch and bafuna ukuthi bayisuse ipolitiki kuyona. Yes, I'm a politician and I'm supporting the initiative yeMarch and ngizoqhubeka futhi ngibasupport mina ngoba ngimi ne principle angihambi namuntu lomsindo khona akunandaba nawo ngiyakufuna ukukhuluma kodwa my message to these leaders, these politicians and Mr. boardroom ngabona bangani beni
they are here to divide you, they are not here to unite you. Ngoba abantu abafuna ukununite ngababiza nonke bahlalisa phansi sonke kusuka la KwaZulu-Natal babenibiza abanibizi nonke futhi into ekhona ukuthi asimukele ukuthi yes the different organization nomunye mase masha kenza imashi yakhe kodwa futhi uma izimasha futhi akasho imashi yakhe leyo angathi manje yabaya bonke abantu imashi South Africans ahlangana ndawonye mina ke ngikwaziyo abake bangimema angikwazi ngamanye amamashi ngoba ayikho ngimema kuona engiyangamenywa kuyona ngatshelwa kuyona ukuthi yenzeka yamamashi and mash yona ke I have ama invitation makune mash and mash I get invited la manje angikwazi kwenziwe kanjani ngemose kwenziwa zigcwele abantu ukuthi sokwenziwa abizwa kanjani ngazi so ngiyalana ngize kona so kungathiwa ngoba bengibona abantu kwamamashi bese bethi umncwango pho wayengayila eyalawe mash and mash ingoba mash and mash ngine proof every mash abayenzayo bangibhalela mayikhona ngine proof ukuthi bayincwadi bangithumela yona bese ngiyama fune ngiye lapho uma ngisuke available ngiya maye available angibikho futhi kuyona kodwa ngifisa ukusho ukuthi South Africans asibambaneni hlanganeni singavumi ukuhlukanisa usopolitiki lento ayikho ngopremier ayikho ngopresident inge South Africa and I can tell you both premier and the president if they want to deal in the immigration issue ngabadila nayo abanandaba nayo even the very same parties that about representayo bobabili eThekwini sesifake 3 motions ukulungisa isimo seThekwini they've been voting against those motions if ngempela today upremier uqhema as if iIFP is solely behind a fight against illegal immigration yini angakaze akhulume ukuthi iIFP eThekwini must support ama motions safaka imotion lapha yani ukuthi akukho unit ezobhekana ngqo ne-issue medical immigration ama-foreigners adila ama-building edolobheni that are hijacking our buildings that motion ayizange iphase ngenxa yokuthi i-IFP ne-ANC bavota against the motion bene-EFF safaka imotion yokuthi i-economy esema-township abaphuma bangaphandle bangena imvume it must be owned by 100% South Africans that motion ayiphasanga ngoba kwaba yibo abavota against that motion be-ANC ne-IFP those parties now abaholi bakhona abakwazi nomhla ukuqhamuka as if they care about the issues khala ngayo abanandaba nayo okwabo nje ukudivide abona manje njengoba ku-division ekhona ba-excited bajabuleke manje-ke ngoba this is what they wanted to achieve and I think our leaders la ama-civics la esikhuluma ngawo enza mistake okuvumela ukudivide usopolitiki and usopolitiki indlela ophatha ngayo is divide and rule right now they're going to rule because they've divided the civics la bese simphambi wabo siyabonga kakhulu